Sibeko yena uNolwazi, Sibeko uMembeso, uMandla usichapha umvulaze ehlobo, inyathe emnyama yaqandiza iziba kwavela umutho. Intombi yabonwa le eNtlangwini iNkosi balikhulu kaNdlonkulu, iyo le iNkosi yesizwe umyeni wami omuhle. Ngiyabonga masiba likhulu. Molweni sanibonani absheni igama lami ndingowami noNdingo kwaMbabala. Namhlanje silapha emhlabeni wasemfundweni apho sizobukela khona iNkosi sembeza uNdlonkulu wayo uMr and Mrs Fodo. Apha emhlabeni wasemfundweni sizobukela lo mcimbi umhle kangaka siwuzimase zethina sikuphathele izinto ezinhle sikubonisa into yokubana kwenzeka ntoni apha kulo mcimbi. Apha eceleni kwami ndiphethe iNkosi uFodo osuka kwisifunda saseNtlangwini endaweni yaseNtlangwini. Siphethe uDlamini uSibakhulu Magaduzela. Nkosi uFodo uhamba nomkakho uMasibeko. Sicela nje thina siyiDreamon TV into yokubana sikwamkele nababukeli emakhaya kuDreamon TV. Siyakubulisa namhlanje. Angibingelela ababukeli beDreamon TV, ngibingelele wonke umuntu okhona lapha esizweni kwaZulu Natal. Ngikhuleke kwisilo samabandla iNkosi ekhona njengamanje, iNkosi yamaZulu. Cha kubo usuku oluhle kakhulu namhlanje. Sizizwa sithobekile kakhulu ngoba njengenkosi yesizwe saseNtlangwini bengize la ukuzoqedelela amalobolo ami engangiwaqalile kwaSibeko. Imina engabasukela ngathi cha sengibona intombi khona. Siyazi ukuthi amakhosi alobole emakhosini, kodwa uma khona intombi oyithandile uyilobola. Njengoba kwaSibeko siyakhumbula ukuthi akukhona ebukhosini, kodwa sikwazile ukuthi silobole khona thina sisuke ebukhosini. So njengamanje besizokwembesa base bethi bona cha ngeke nembese singakamkhulisa umntwana. Siyafisa ukuthi umntwana wethu simemule eqala and then ke bese nina nje amadlamini yasembeza. Lokho ke asikwenzi sodwa ezumndeni wakaDlamini, kodwa isizwe siba ingxenye ngoba siyasihola isizwe mina ngeNkosi yenu iNdlonkulu. So isizwe singeneleni njengoba ubona gcwele inkumbi engaka zabantu la, ingenxa ukuthi isizwe sonke sithe cha nathi asali ngemuva. Siyafisa ukuthi sibe ingxenye iNkosi yethu mayilobola. Nkulu ndicela nje ukuva kuwe Masibeko. Andiyazi noma ngiguqe noma ngibe ngenyawo, but ke sizacela ukuva nje nawe wakho amazwi. This is a very beautiful day and siyabona abantu baphumile ngobuninzi babo, abasemfundweni abasenhlangwini, sibona uNRB, sibona uNPS nje kugcwele emcimbini wakho. Uziva kanjani sisi? Alright mama, ngibingelele kuDreamon TV, abalaleli bonke beDreamon TV abahle. Ngiyanibingelela ngegama leNkosi leNkosi Kristu, amen. Okwami nje ukujabula kukhulu kakhulu, angikwazi ngisho ukusho ukuthi kangakanani, angazi uba ngathini, but usuku lami oluhle namhlanje lukhulu. Ngiyayibonga inhlangwini iNkosi yesizwe ngokuthi ikhethe mina, izokhetha kulomuzi wakeMabheseni. Kungijabulise kakhulu naloko, kodwa nje ngibonge amasiba alikhulu ewonke, ngibonge inhlangwini iyonke, ngibonge umzi waSogweni uGode Straight, ngiyawubonga umuzi wasemuzi wabantu municipality, isizwe sala enhlangwini le engikuyo inhlangwini, ifamily yami, ifamily yonke, ama friends, omakhelwane, angazi ngingabala ngithini na, but nje ngidlulisa ukubonga izimbali zesizwe. Ngingeke ngize ngizikhohlwe zona izinsizwa zesizwe, ngeke ngize ngizikhohlwe nazo. Ngiyabonga kakhulu abazali bami, amakhosi bekuphumelele, ngisho amakhosi la ekhaya bekhona uNdlonkulu, nabo nje ngithi ngiyaba recognize. Ngiyabonga sisi. I can see ukuthi happiness nje ibhalwe ebusweni kumnandi kakhulu kwelikhaya. Mama wami, because wena wendele emakhosini okanye ebukhosini, ngicela nje ukuzithuthe uvise phaya emakhaya abantu ba uMasibeko yena ungibani? uMasibeko yena uNolwazi, uMasibeko uMembeso, uMandla usichapha umvulaze ehlobo, inyathe emnyama yaqandiza iziba kwavela umutho. Intombi yabonwa le eNtlangwini iNkosi balikhulu kaNdlonkulu,
iyo le inkosi yesizwe umyeni wami omuhle ngiyabonga amasiko alikhulu. Hayi kumnandi guys ukuba lapha kumnandi and like tata wami sicela ninomama nje nisidibanisela amazwi khona abantu abatsha abakhoyo apha bayibukelayo lento abaqondayo ba you know what siyayithanda because umtshato is a blessing that comes from God, so nabo bayafuna into yokubana bazibone bekule position enikuyo. Mhlawumbe ungathini because abanye abantu abatsha bakholela into yokubana imitshato yanamhlanje ayisa exist, bachata namhlanje badivorce ngomso, uthando nje lomanyanyane alisekho. So can you just mhlawumbe uphinde usivuselele mhlawumbe kule nto yale love sizawuphinde sizibone nathi sikona ba we believe that real love still exists and basekhona abantu abangathandana till. Cha impela dadewethu esikhathini esiphila kusona nje manje akusekho lolu ukuthi ushade. Uma wenzekile washada ziningi ingqinamba enibhekana nazo ngenxa yesikhathi esiphila kusona, kodwa thina njengamakhosi sinezindlela esenza ngazo ukuthi imishado iqhubeke. Ingakho nje siye sithi oNdlonkulu noNomehlo bezizwe abahlole izintombi baqinisekise ukuthi zizintombi zizigcinile, lokho kuvika izifo, kuvika izinto eziningi. Ingane eyintombi into emayifika emshadweni ifika ihlonipho ngoba ifundisiwe oNomehlo besizwe, yafundiswa ngisho naUNdlonkulu ukuthi uziphatha kanjani emendweni. Isikhathi esikusona sihle siyasazi, kodwa siyazama kakhulu njengamakhosi ukuthi asibuye emasisweni kuba ukuthi izinto ezazenzeka kudala zenzeka, kodwa siyazi ukuthi sekhona o4th Industrial Revolution, ezinye zezinto eziphazamisa isintu. Asisho ukuthi azingabi khona, kodwa ziyezisiphazamise nje emasikweni nani, kodwa nje siyasho ukuthi cha amasiko esizwe siyawagcina, sigcine insizwa, sifundise insizwa ukuthi iphathwa kanjani intombi, sifundise intombi ukuthi ilala kanjani nensizwa. Ingathi ifika nje laphayana isineka yonke umlenze yayo laphayana bese kuyonakala. Izinto lezi sizisebenzayo kunzima, bathi besebenza oNdlonkulu noNomehlo babe belandelwa amazwi ngemuva ukuthi nina nihlukumeza ingane, iwayini izibheke, zonke zo zinto. Cha amasiko ethu abantu abaningi abasawathanda, kodwa ke sisamile thina sithi cha waqhubeka amasiko. Ubukeka umhle and khona umntana ohleli phaya okubukileyo othi ufuna ufana nawe, ubukeka uthobekile. Just nje sicela usipha amazwi into yokubana wena ikwenze wakholelwa njani kule nto ba uthando lusokhona, and also what do you say to young girls abafunayo ukufika kuwelinqanaba wena ofike kulo namhlanje? Ithini into yokuzithoba, ithini into ye-respect, sekho 50-50 ngokuthini into ezinjalo emitshatweni? How do you keep your love alive, and how do you make sure ukuthi umyeni wakho at all times ufila respected and azibone indoda phakathi kwamanye amadoda? Alright ke mama, ngiphinde ngibingelele futhi. Mama, mina umshado ngokwami akusonto awumbanga muhle umshado. Okokuqala umshado uyathandazelwa. Ngifuna nje ukufundisa izingane ezimantombazane ezisakhona. Intombi iyakhuleka, ikhulekela umyeni. Uma usuka ebuntombini fanele uzitshele wena ukuthi uma ngisuka ebuntombini ngiya ebufazini. Lonto ke ifuna ukuthi uguqe ngedolo phansi ukhuleke. Khulekela umyeni. Mina ngamkhulekela umyeni, ngamthola umyeni engimthandayo, ngamthola umyeni ongithandayo, ngamthola umyeni ongihloniphayo nami engimhloniphayo, umyeni ongesekayo, umyeni engaconsi phansi uyena. So nje ngithi izintombini zamanje abangathi umshado into seyingekho, umshado sakhona but uyamkhulekela umyeni. Awuvele uye emntwini ngoba nakumbone ehamba ngeBM, ngoba umbone ehamba ngeFortuna, uqonda bayi ke mawufuna umshado awungabe after something, yabo? Yes. So nje umshado akulona ijele, kumnandi emshadweni zingane zami.
Siyabonga kakhulu. Hayi thina sonwabile kakhulu and lamazwi nami ndiza kuwathatha ndiwasebenzise. Thina ke siyi Dream On TV ululo wethu umsebenzi into yokubana sibaxelele nje phaya emakhaya into yokubana namhlanje ku Mr and Mrs Fodo sifunde ndoni. Siyanathandazisa nathi into yokubana niqhubeke nithandane nihloniphane inhlo into esiyibonileyo namhlanje. Siyabulela kakhulu. Siyabonga kakhulu. Besikhona ke siyi Dream On TV. Don't forget to follow us ku Facebook, ku YouTube. Don't forget to subscribe to our YouTube channel so that uzomane uyibona le content uyideservayo. Thina ke siyi Dream On TV sithi besikhona apha and bekumnandi gama lami ke ndinguAmlu ndingwakwambabala sizawuphinde sibonane.